Kudideka abantu abaningi isikhathi uKhuzani ebakhumbuza nge-albhamu yakhe azoyikhipha ngomhla ka-2 Disemba kulo nyaka. Uthole imibuzo ethi usithola nini isikhathi sokuya estudio ngoba uhlezi ebhizi emgwaqeni nsuku zonke ubusuku nemini. Uma engekho busy ngalokho usuke ebhizi nezinhlelo zemicimbi igcwalisa Spring Picnic All White. Ensukwini ezedlule uKhuzani waposta ivideo umbone uthi akazange alale naye washo kuleyo video leyo ukuthi akazange alale. Kulabo abangayazi leyo video leyo ngizoyidlala beyibone laba abangayazi. Awusaze sangalala ezweni. Izolo umuntu ushaya 3. Ngifike ngathi inkandla. Ngathi Jemiston. Ngapha 12. Ngathi Mandeni. Ekseni. Manje ngiye Midlands lapha ngwaSamarisburg. Ngisuka lapho ngithi Goli, ngiyabuya ngithi Potchefstroom. Kusasa shaya 2 futhi eGoli. Ngomsombuluko bekuzigingqi komaskandi.